Yo Mzansi, it's your boy King Ginger, cream de la cream, Twana se King Indlovu bafethu, umlomo ungathethimanga, and welcome to King Ginger TV. It's whereby I make sure that I help people abanenkinga kuma relationships wabo #homeaffairs. Mawukuthi unenkinga nje kwinto zakho zasekhaya noma ze relationship, yimi ngqondo i-department e-right le, i-King Ginger TV. Bhalela mina usho ukuthi ubani ofuna ukumlahla, ngizokusiza nihlukane ngesitayela. Ngiyanithanda Mzansi, do the right thing, subscribe on this channel because it's gonna be biblical. Today is another day, another breakup. Let me do the Lord's work. It's ngibahlukanisa. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolungu class. Welcome to Angisakufuna. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. My sister, hey, what made you go to We back at it, Mzansi. As you all know, it's Pipili King. It's going Pinene, Spafetsu. Angisakufuni home affairs. We within and ekshubile mtakama. It's bad, it's burning. My sister nayo yangichazela ukuthi unenkinga kwi relationship yakhe. It's ngisondeza my sister kube uyo osichazelayo ukuthi kwenzakalani. Mamazi. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ubani kami? Ngupalisi. Pretty Palisi. Kwenzakalani siswami emjolweni? Umjolo kwenzani? Ngibhalela ukuthi angisakufuni ngenkinga ukuthi ayindoda yami ayisangiphathi kahle ene sengithola ongcono kunaye. So akakuphathi kahle in what level? Mhlambe if you can go through that, yini leni bangayo, because I think abantu mabethandana uyakwazi ukupinpointa izinto oyibonayo ukuthi ngathi lezi ayisakujabulisi. Kwenzakalani? Hayi akasabheja, ngazi imali yakhe ehola ibisa kuphi ngoba akasalethi next endlini. So mawuthi akasabheji kanjani sister, kantoni ujolela ukubhejwa noma ujolela ukuthandana mhlawumbe? Cha bhuti, esinye girlfriend yakhe ngifuna girlfriend allowance nami. How? I-girlfriend allowance imalini? Hayi kuya ngakuye ukuthi ufuna ukungipha malini. When uyamnika i-boyfriend allowance? Cha makafuna encane nyana ngakhona ukuthi ngimkhiphele. Yena akakaza kuphi encane? Into ayenzayo nje ukuthi angifonela athi ngikuthengele airtime e5 kuphelela lapho. So usuthola omunye umuntu? Yebo ngisamfuna. Lo umtholile yena ukwenzelani? Hayi lo yakhona ukuthi angenzele izinto, yangikhipha ama-out, yangithengela impahla. So because of that usuyamthanda lo wesibili? Ngimthanda ukundlula yena, so ngeke ngikhona amadoda ayi2. So lo ufuna ukumtshela ukuthi umlahlele ukuthi akakubheji? Lo othandana naye mase ngasakubheji uzomlahla? Cha lo ngeke ayeke ukungibheja, unayo imali. Akwengithi kuyayeka ke nje. Hayi ngizomlahla ngithole ongcono nakuye. Nalo omunye mawukuthi nayo hayi ngiyayeka. Uthola omunye? Yebo. Alo naye mhlawumbe ngiyayeka ke umjolo, ngisho ukuthi ngidlulile umjolo. Yini into obuyithanda ngo brothers lo ufike naye manje? What is it that you loved about him before eyeke ukubheja? Hayi ekuqaleni bekumuntu oright, umuntu ukuthi like uyanginakekela njengentombi yakhe, manje naye sekayiza izinto ngendlela yakhe ayi1, akangicabangeli. Awusamfuni? Hayi sengiright. Makahleli lana ufuna ukumtshela ukuthini? Ngifuna ukumtshela ukuthi naye makathole intombi aphume kini. Nawe usuthole enye indoda? Okay, kunama options awu2. Kulama options awu2 ungakwazi ukuthi uhambe noma mazi njalo nale out yakho ubuyele naye ekhasi, o simnika i50 agibela itaxi la aye brief for me pre agibela elokushini. Hayi angihambi naye, umunye nomunye nje uzozihambela ngendlela yakhe ngoba nyamazi unzani uzofuna ukuthi angilise endleleni.
So simnike 50 rand Yeah. because vele Sekuphelile vele akusena enye isizoyixoxa. and vele Ya yebo kunjalo. page. Kunjalo bhuti. Dlamini. Sinenkinga la. Ubhuti kuthiwa mehlise lapha ebhasini lami somhlaba ngo50 rand avela goduke ngoba ayo mayisisithuthi ayikuphelile awumlethe kodwa la akwezoyikhulumela indaba zakhe masiqeda simnika u50 rand uyagoduka hey kubi so lo musha awucabanga ukuthi naye mhlawumbe unomuntu wakhe Hayi cha sesina 9 months isijola. so u9 months wonke ubuchithela umuntu wakho Bengena choice but nami ngiyayidinga imali. yani kalakathi Sanibona. ungahlala mfowethu unjani Ngiyaphila njani? ngiyaphila ubani igama mfowethu USimphiwe Nkosi. oh babunkosi Simphiwe hey sihleli nomuntu wakho la uyasichazela la wena thanda namnandi yakhona another way mphethe mnandi yakhona wena ungathi nje uyithandayo ngaye Ubuhle bakhe nokuthi nje yabo umuntu ohlakaniphile nje yabo uya understand nesimo. uphethe kahle Ngiphethe na kahle. uyamncanywa ne Akakhulu. awumtshele mfethu uyamthanda Nawe yazi na. Hayi Simphiwe. Awu. yeah kunento kuma sister afuna ukuyikhuluma nawe very quick yabo sure fast mase khona sokwazi ukuthi ya sister bodla Hayi Simphiwe ngicela uxolo ke angi-understand next mina ngoba usangiphi imali. Angazi ukuthi imali yakho sewuyisaphi. Makuyazi mos isimo sasendlini sini. Hayi Simphiwe akunasimo uhlezi bamba amatoho nakini bayasho ukuthi uhlezi unemali so angazi ukuthi isimo siphi sikhuluma ngaso. so uma sister usola ngathi wena mfethu awusambeje ngendlela okuyiyona efanele Akabethi uthanda uthenga ama-airtime kuphela. Manje singakhuluma indaba zemali phambi kwabantu pho. uthi ama-airtime ka5 rand kuphela owa-affordayo Awu. Kuthi angifonele phela. Ukufonela ba? Hayi ngizoyenza ne-time ya5 rand Simphiwe. Ufonela ba? Hayi Simphiwe nginabangani bakho ukuthi ngifanele ngibafonele. Nangikutshela ukuthi ngiphuma ama-out nabangani bami nohlezi ungitshela ukuthi awunamali. Yini yona leyo nto? So ke ngicela uxolo bengifuna ukukutshela ukuthi ngicela on nempilo yakho nami sengithole umuntu ongqono. Lo muntu lo azi ungibize wathi uya ku-interview kanti ku-interview mina la ekhaya. ufuna ukukutshela ukuthi asakufuni Usangifuni. yeah Ngiyazi ukuthi mangizokutshela sithuba uzongishaya so ngabona ukuthi ngibhalele uKing Ginger. yeah ngitshela ukuthi asamfuni So angisakufunde ngicela ukuthi nawe uthole umuntu on ngempilo yakho. Awu. Ningakubambezeli. Manje ungilahlela nje i-airtime nje qha. usethola indoda entsha enemali Emthengele u10 rand. yeah Hawu. Hayi uthenga more than 10 rand. so more than Hawu kodwa. Uyayithe. Ngisho yazi nokuthi ngitoka sayizibani yebhruwe so nje ayi simpasiyeke. So kahle uthenga uthando lwakho. Hayi noma ngasho kanjalo ku right. ngicabanga ukuthi kuyena uma sister kuyabalance because into ayifunayo Uthando nemali. yeah uthando nemali Mina uthando lwami bongekho nje enough ko. Hayi Simphiwe kuqaleni beku right ngoba bowukhona ukuthi ungiphi imali manje angazi kwenzakaleni Simphiwe. Ngithengile time ye5 rand after 2 weeks uthi 2 weeks yonke ngifone nje nge5 rand ayipheli wena time yakho. Asiput lo muntu lo kubo bongana gesi nje emalangeni. Hawu ngafika ke ngathenga isinkwa nama chips lokho akubali yini. Ama-chips e10 rand ginger container encane. Ngithengela wena ngithengela ba. Hayi bo ginger umama amadleni ubaba amadleni yena abantwana bakithi badleni. angithi ubenzela wena Hayi makayeke hayi ginger makayeke. Ngithola nomama yini. Hayi ke wayengiyangayenza ukuthi abizi uba ithi ngizoyenzani mina ama-chips e10 rand bebaqinile nokuqina ngi-right ngabe Simphiwe. ngaqini kanjani angithi ugesa ukho uthole laba bawenza ngegesi Hayi bebaqinile angavuthwa hayi siyabonga Simphiwe. Uyakubonga ama chips ami sodlile wasutha so angiwadlanga nokwadla ngiwaphinja. intsha iwadla ama-chips Ngwalahlele lapha ngazi mina bathatha amagundwane. Angazi. akasakufuna uthami uthi awunamali bayadlala ngawe ke phambili ngitshela. Hayi ku right. and uthi le outside ayitholile ajola nayo manje ayiwathenga ama-chips nesinko Akuthengi lo. yeah Yenza okungcono. panarotis Hayi Simphiwe semthola umunye umuntu nakini nje bayazi ukuthi hayi ngizamile kuwe ngihlulekile angiyazi ukuthi wena imali yakho uyispenda kubani. mhlawumbe my sister ngakuzama mhlawumbe nangomuntu ke mhlawumbe omunye ongabekezelana Uzaphiza abangani bami. Nginayo bambani. Ngizoyenza i10 rand i20 rand ngizoyenza welcome awumbonise yakho sazomnika yona bazokuphi imali yokugibela uzobe ukuthi hamba uthe kanjani. my sister sekunike nemali yokugibela ngoba wena Le akasabuye 20 nawe rand ngebhasi uyisave uthenga ama-chips. yebo
Uwe yini? Ngijwayele. Ngihlangana naphi mina? Na intombi yakhe ikhuluma nawe ngikhuluma nawe. Uye lo musha. Chabo, baba ngumuntu wami mina. Manje waningiphi imali ke manje? Nayo Phela usahambi nathi. Awusabuyeli ngaleli bhasi emuva. Uye-Bree. La uyakhona uye-Bree. Ntombazane. Hayi ku right Simphiwe. Nawe hamba bazokuthutha phambili. Bree taxi rank. Nongalazi igoli yozayazi iBree wena ila uyakhona. Shuthe futhi mawuya lapho ushuthele iselfie. Le mali le uyibeke ufake isilingini. Ngabe uyababekela yona. Ene bethi ngiyokulobola ke kutshela into ayo. Nge-20 Yo Simphiwe ngeke angifuni ukushada mina ke ngirayidi ngomshado. Hayi vele ke ngibona nje ngokuthi uthanda imali ukudlula abantu. Ukhuluma nentombi yomuntu njalo. La ngihloniphe. Intombi yakho. Wayamlola kanje owakho ne? Hayi ke Simphiwe noma ukuthi owami ku right wena ngisakufuni ke Uzwileke? Uzwileke akushongo mina ke Siphiwe. Hayi umngane wakhe uyangifunayo. So njengendoda umngane wami umngane wakhe uyafuna ke lama chips ngiyawathengayo. Makahamba uzobona phambili ukuthi uyohlupheka kanjani. So njengomuntu osola ukuthi angahle abe indoda yakhe ngithi kuwe up. Yabo. Up. Famba moyeni. eBree mshanami makahambe eBree mabrigado eBree awumphanje welcome eGoloza mshaye bastard makahambe sengright phela sister mina ngajela welcome eKorobhe ngekhanda lakhe phansi ngajabula kabi futhi ngajabula kabi njengoba ngeke welcome uza suza ikota enama Russian ama chips abolile right mina mara niwadlile lama chips hayi ngiwaphinja siwadlile but then nawe ungasho phela no sengiyasho because uzamile uboy wakuthengela ama chips e10 nesinkwa se10 20 like into yazi 20 namanje mbona uphethe 20 nesinkwa besishisa lesa besingashisa besiwome kabi lesa sinkwa besingashisi nje King Chinja ungazi umkhulumele ngoba nawe uzongidina ngivele ngisukume la ngihambe okay nangu welcome ebuya okay uzokufaka emotweni and then sikhambe sendlini because wena sister watsukwatini sikufisela ukuthi indoda yakhe kuphi manje yebo welcome ngicela umfayile my sister basini ngathi unyanyile umbhasobhe welcome ne ngakwatela welcome sister hayi right Ribu lipat lami awusashubisela nami Ribu usutha ama chips ka my brother la usutha isinkwa saka wa my brother la usezokwatela mina Ribu awungivelelwe King Chinja cream de la cream ntwana nje yase King Indlovu Chris do the right thing end my weekend Hey yo, boo! It's your boy King Chinja, cream de la cream. Got some demand, mabuyo, bambolunyo, sasa. Welcome to Antisaka Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. What made you go to inkinga usekhathele yesena